Themba lami lingakafiki. Sengikhethe ukujula ngokomcabango, ngicabanga uthando esizoba nayo ngaleya minyaka ezayo. Yebo, ayikaze yahoshelana ngokomoya noma yabonana ngokwamehlo enyama, kodwa ngihlezi ngicabanga. Kwesinye isikhathi ngigcine sengikhuluma ngedwa, ngigcine sengithatha phansi into enganasidingo. Bane wethu bayaxakeka becabanga ukuthi ngiphambene nengqondo, kanti cha. Makushona ilanga, ave ngikulangazelele ukuyogoba emadlangala ngithatha isithongwane, yinzala amaphupho. Ngivakashela amaphupho amafishane, phela lapho engifike ngikubone khona themba lami lingakafiki. Yazi intaba ayihlangani, kodwa mina nawe siyohlangana ngoba singabantu. Yesiphila kulo mhlaba omagumba amane. Nasothandweni akukaze kwangilungela, ngiyazama ngiyahluleka, kodwa angikaze ngalilahla ithemba, themba lami lingakafiki. Phela mina ngilethemba lokuthi ngiyokubona ngelinye ilanga. Angeke ngitshele ubani ngoba okwami nawe kuyobe kudaliwe. Mina nawe siyokhathwa amehlo awamayogijima utshela inhliziyo ukuthi nangu umaqondana. Lapho kuyobe sekuqondene umaqondana ngqo. Lapho kuyobe sekungicacela ukuthi kumele ngithathe igxathu njengensizwa yawomakethe ebinethemba nentshisekelo ngethemba lalingakafiki. Ngiyakutshela themba lami lingakafiki. Ngiyophenduka isithunywa ngalelo langa. Idlozi lami kuyobe kuwuthando into engabonakali, ithemba lami lingakafiki. Ngifuna ungizwe kahle ithemba lami. Noma ngathiwa unamaphutha ngiyokwamukela. Noma ngathiwa ulimele kwezothando nami ngimele mhlawumbe siyokhonzana. Kuyokhuluma ama onondaba namadoda mhla sibe sobabili bebuka ubuhle bothando lwethu. Ithemba lami lingakafiki. Mina nawe sobe sixoxisana ngamagama, sixoxisana ngamagama, sibumbanise onkamisa. Kuyothi masibona ngasolinye ngiyakuthembisa njengensizwa yakoma ngethi luyosina ngizibethele kuyakho inhliziyo, nawe ngiyokunika ithuba usine kweyami inhliziyo, lapho imizwa yami yobe ikushayela ihlombe, ithemba lami lingakafiki. Ifuna ukubona ukuthi uligagu kangakanani, ithemba lami lingakafiki, ithemba lami lingakafiki. Siyoba nesiqalo esihle mina nawe, lento yethu yothando siyoluqola uthando, siyophenduka amaqela ayikhohlomhlanga, siyothatha uhambo sigibele itekisi yothando, amabombo ethu siyobe siwabhekise kwahlukuyomisa. Kulolu hambo lwethu siyobe sidlala iy'ngoma zothando, siyishintsha ngey'nkondlo zakwaZimpela. Kuleli tekisi siyobe sitekisana ngamagama othando indlela yonke. Iy'nkulumo yethu iyojula kakhulu uma sesibhekana emahlweni, sesiyeke iy'nhliziyo zethu siyikhulumela, themba lami lingakafiki. Ye, themba lami lingakafiki. Ngiyibhalile ngabe sengiyahaya. Ngiyabonga mina ingane. Ulopha sonkonzo mangini.